Sanibonani Thokozani, ngiyathemba niyaphila. Ngicela uma ulike, subscribe, click i-bell notification. Samukela abantu abasha abafikile la ekhaya, siyabonga kakhulu. Ngicela niwashare amavidiyo, niqhubeke nje nikhulise i-channel uye phambili. Namhlanje ngizokhuluma ngokuphupha inyoka. Ukuphupha inyoka-ke akuhlezi kuchaza ukuthi ukuphupha inyoka sunezitha noma kunjani, cha. Ziyahlukahlukana. Ukuphupha inyoka emnyama, yebo lokho kungachaza ukuthi kunesitha, yabo. Uma uphupha ikuluma, kungachaza ukuthi leso sitha leso onaso sizokunqoba, yabo. Ukuphupha inyoka ehlaza, lokho futhi kungaba idlozi, kungaba futhi isitha. Kuya ngokuthi kuwena iza kanjani, inolaka noma ayinalaka, yabo. Uma uyiphupha-ke inyoka isekhaya encane inyoka, lokho kungabika ukuthi kunabantu osondelene nabo abayizitha zakho. Kodwa uma uyiphupha nje inkulu inyoka nje i-friendly, mhlampe i-brown, i-yellow, uyabo nje leyo mbala leyo. Lokho-ke kuchaza ukuthi-ke ithongo lelo, ithongo, inyoka yedlozi, ayizi ngodaka, yabo. Then uma kuwukuthi uphupha inhlwathi, inhlwathi-ke sonke siyayazi zihlukene. Khona iy'nhlwathi zamanzi, khona iy'nhlwathi zentaba, khona le bathi i-rock python, inhlwathi yentaba leyo. Kube ne-albino python, lezi ey'yelo ezimhlophe, njalo njalo. Lezo y'nyoka lezo-ke iy'nyoka zedlozi lezo. Ukuphupha leyo nyoka leyo kungabika inhlanhla. Kuhle nje ukuphupha leyo nyoka leyo, kungabika inhlanhla, kungabika ukuthi wena unabantu abadala, njalo njalo, uyabo. Kodwa uma usuphupha iy'nyoka ezimnyama, iy'mamba, iy'mfezi, lezo y'nyoka zibika ukuthi unezitha, yabo. Zibika ukuthi unezitha lezo y'nyoka lezo. Uma uphupha ikuhlasela, kuchaza ukuthi isitha sakho siseduze kakhulu, futhi singaba namandla phezu kwakho ngangokuthi size sikunqobe. Kumele uyisukumele-ke leyo nto leyo, kumele uyisukumele. Kanjalo futhi uma ujwayele ukuphupha iy'nhlwathi, nalokho futhi kumele ukusukumele, ngoba kuchaza ukuthi idlozi lakho likhulu, idlozi lakho liphezulu, uyabo. Kumele ukusukumele lokho, uya kubantu abasizayo bazokuchazela ukuthi kumele wenzeni. Ya, ngiyacabanga ukuthi okwanamhlanje angiyibambe la, ngingenzi ividiyo ende kakhulu. Ya, okwanamhlanje ngizoyibamba lana. Uma kuwukuthi ufuna ngikusize ngephupho lakho, ngizoyishiya inamba yami, ngiyatholakala ku-WhatsApp, ngiyafoneleka. Ya, u-0749012 457. Ngiyafoneleka, ngiya-WhatsApp-eka kuleyo namba leyo. Ngiyacabanga ukuthi ilokho kwanamhlanje bengikuphethe ngiza nakho. Ngibonge bantwana bakaThixo, bantwana bethongo, nabesilo, nabendlovu enamandla, sengehlela ngezansi.